Mfethu sathi thuba sikubingelele Mhlonishwa sikwamukele kulona ke uhlelo. Yebo. Kwintokozo kakhulu ke siyumsakazo ukuthi sikanye nawe uphuma kulona ke iqembu le-Economic Freedom Fighters. Mhlambe ke kumlaleli ekhona ekhaya uyezwa kuthiwa inkosi uDlamini ke uThulani kunomlaleli ozothi hayi ngiyaqala ke ukuzwa umholi wezombusazwe obizwa ngenkosi. Qhamuka kanjani lelo gama? Leli gama liqhamuka ngokuthi njengoba abantu bengithanda nami nginegalelo engidlalayo emphakathini babe sebebuka ukuthi hayi no lo uyakudeserve ukuthi abe inkosi ngoba vele nami ngokuzalwa umndeni wami kunomndeni ezizalwe khona ebukhosini emzalelwe khona ebukhosini. Sesiyakuthola ke usukuyona ipolitiki kulona iqembu le-Economic Freedom Fighters. Mhlawumbe siqale sibheke ukuthi okhethweni oludlulile iqembu Economic Freedom Fighters kubonakala yehlikelwa isasasa kubavoti kuwona ke unyaka wokuvota. Mhlawumbe njengoba nikhona ningabaholi bomphakathi eningcenyalo iqembu le-Economic Freedom Fighters, asibheke ukuthi yini le nibona ukuthi mhlawumbe yabe nomthelelo ekuthenini kubonakala inombolo zithu wehle. Ngizokhuluma nje ngithi kahle yizo kodwa phela ngingeke ngichaze ngenabe kakhulu. Bona singathi unyaka nonyaka isikhathi asifani khona la isikhathi ukuthi nina nibheke ukuthi namhlanje lishayele ligoli bese kuyaqamba lelo goli alishayeki ngesimo esithile nangokudonsisana nangesimo sepolitiki esikhona phela njengoba singeve sisodwa silento sisemzabalazweni sibaningi kuyaqhudelwana kufana nomqhudelwano bese ukuthi shiyana ukwenza ke izinto ezinjengalezo ezibanga ukuthi inhlangano yethu igcine ingakwazi ukuba neperformance kakhulu. Mhlawumbe ke sibheke ukuthi siya ukhethweni ke olubhekwe ngamehla abovu ukhetho lohulumeni basekhaya la khona kunohulumeni ongenalo ke iqembu elizimele ngokugeleke iqembu wamavoti abahlali baseNingizimu Afrika. Yini esigayilindela mhlawumbe engaba nomehluko njengoba sibheke kulona ukhetho? Njengamanje njengoba inhlangano njengoba nami ngiqala ukuthi ngizoba ngikhethwe ukuthi nginominate ngizoba ikhansela. Ndako konke nami engifisela wona engifisa ukuthi iqembu lami likhuphuke ngalendlela esimangaliso. Ngizolikhuphula ngako konke ukuthi noma ngabe abantu belibheke bebona ngezinye indlela ezihlukahlukene kodwa mina ngokwami ngithi iqembu ngifuna abalandeli babuye ngobuningi babo ngalendlela ukuthi sifisa vele njengoba sifisa ukuthi uhulumeni siyazi ukuthi uhulumeni asikakabi nayo uhulumeni owentando yeningi yase South Africa. Sisanohulumeni thina owe-FF kodwa manje thina sifuna ukuthi uhulumeni wethu azagcine evulelekile uhulumeni wentando yase South Africa as a whole ngegalelo lemisebenzi yethu thina esifuna ukuthi simkhuphule. Right ke siphinde sibheke ke Mhlonishwa sinayo ke inkosi uDlamini khona la eMlazi sibheka kabanzi ke udaba oluthinta inketho njengoba sibheke kuzona nanokuthi ke bona njengeqembu le-Economic Freedom Fighters ikuphi abazokwenza okuhlukile emva kokuba ke ukhetho oludlulile kungabanga indlela ababefisa ngakhona. Uyacacisa kabanzi ke ukuthi uma kubhekwe entambweni basuke bebaningi abasuke bengabagijimi bese kuba khohlamba amathizithize ukuthi abanye bagcine bengayishaya ngentambo. Mfoka sebelikhula sibheke ke ukuthi siyazi ngale ikhathi zokhetho ila khona kuba nezigameke eziningi zokubulalana kakhulukazi kwezopolitiki ngekhathi ke kukhethwa kuphakamiswa amagama ngekhathi iqale kulona ke iqembu ngaphakathi kube nezimpi nokuqwebhana. Mhlawumbe ke kwiqembu le-Economic Freedom Fighters especially la eThekwini sinjani isimo nilandele kanjani uhlelo lokuqokwa kwamagama abantu abazongenela umbango wesikhundla sokuba ikhansela? Singathi thina njengenhlangano eqonda ukwenza ukuthi abantu bayibone bephephile ngaso sonke isikhathi. Asibone abantu masinominate umuntu bese sithi sifanele simnominate ukuthi kanti simcuphile. Kufanele ngaso sonke isikhathi sazi ukuthi mase simkhethe simkhethe ngentando yeningi yawo wonke umuntu. Ngokuthi asibhekile ukuthi kube khona la ukulimazana khona. Thina konke esikwenza sikwenza ukuthi sifanele wonke umuntu usuke engeve eyikhethe yena usuke ekhethwa abantu futhi ezosebenzela abantu. Yingakho uthola ukuthi akukho lokuqwebhana nokushayana ngoba yini umholi wethu wasiyala kabanzi ukuthi thina sabantu base South Africa sizolwela izwe azizile ukuzoyilwela thina. Sizokwakha izwe asizile ukuzolakha ngempi sizolakha ngokuthi kube nokuthula endaweni.
lizolakha ngelokuthi-ke kube nokuthula Yeah. endaweni ngesizwe sonkana nje. ngesakushalazela Mhlonishwa ukuthi njengoba likhona kwezombusazwe nje impela ziyenzeka ekuhlaleni kuhlalwa khona abantu luthini lwakhuvo ngembhikisho ehlobene nabantu bokufika. Ngingasho ngithi phela ngokubuka ukahulumeni wethu nangomholi wethu abanye bambuka ngenye indlela baye bathi mabelalele izinto ayisho bese bebuke ngazo ukuthi ulahla abantu bezwe lakhe kanti cha yena ulandela inqubomgomo eyekade ilontshwe ngohulumeni wokuqala wase South Africa ngesikhathi kuumzabalazo. Ulandela inqubomgomo yezwe eyasungulwa kusaqala ukuphatha uMandela ngoba wonke umuntu wase South Africa kwathi ngesikhathi kuthathwa izwe kwakuthiwa free wonke umuntu kuzoba nokuhwebelana nobudlelwano ngawonke amazwe. Manje singabheka ukuthi ngelilanga kuzoba khona la isikhathi la kuzokusengena nabantu abangeze ukuzokwenza ngentando yeningi bazokwenza ngeinhloso zabo. Yes, kwaba yiloko ke. Ingakho bese kubuke ngathi ukuthi manje uMalema uthanda ukuchema kanti nothi ngoba echema uMalema usuke eqondela uhambisana ngenqubomgomo eyasayinwa according to abelungu nabantu abamnyama besayina noMandela ukuthi manje sesizoba nobudlelwane ngezwe lethu namazwe kwisiqubulo ke sidlisayo kule insuku ekuhlaleni sokuthi abahambe mhlambe ngombuzo olandela ukusona nisibuka kanjani. Kona ngempela ngisibuka kabanzi ngoba vele kufanele egcineni indoda nendoda idle okungokwayo. Okay. Yes, ngoba ngani simasibuka ipopulation yabantu becountry yethu abasebenzi. Ungasebenza akwazi ukuthi ayikho izwe elingenayo ibudget yakhona masesibuka. Izwe nezwe line budget yakhona ekufunele indoda nendoda ibheke izingane zayo. Ngeke ukwazi uyokondla ingane zamanye amazwe ubusahlulwa ezakho zibe zilambeni. Fanele uqale ufide ezakho ukuze before uyofide ezabanye. Uwadi 76 uma kuona sangahle mhlophe ukuthi ke iwadi khona la eMlazi. Mhlambe ke siyabheka ukuthi uma njengomhlali wakhona ewadini njengomhlali wakhona ngaphansi kwako masipala wethi ngiziphi ingqinamba othi mawubuka khungethe iyona ke iwadi ubona ukuthi mhlambe ixazululo ngevoti singakwazi ukuthi zibe khona. Into yokuqala nje ngifuna ukuthi ngokwami ukwazi ukuthi intsha ibhekele ngemsebenzi ngoba ipopulation yentsha mangiyibuka ayisebenzi. But kugcine futhi ekugcineni kulandwa abanye bakwezinye indawo ebezosebenza endaweni zabo kanti kuyethiwa azidle ekhaya before ziyodliswa abanye bekwezinye indawo. Ngoba uyasho uhulumeni esesamakhansela fanele siqale sibheke ekhaya before uyobheka ngaphandle. Uma umsebenzi ufuna abantu abawu50 ongenani u20 akube wangaphandle u30 kube wangaphakathi. Kube ukuthi abaningi abatholayo abendawo siqinisekisa kanjani ukuthi kuyenzeka lokho. Njengamanje njengomuntu oseke wahamba ngeindawo ngihamba ngibhekela abantu imisebenzi ngiye ngathi mangibuka ngathola ukuthi akwenzeki ngalendlela esifisa ngayo. Kugcina futhi sekukhona ungaboni ngasolinye sengazi ukuthi manje lona uchema nobani nabo ebebona na ukuthi population isimo semsebenzi ayikho kanti hayi ngoba imisebenzi ingakho imisebenzi ikhona awukwazi ukuthi ewodini yakho ungana amakhampani angaka akhona emabhizinisi kodwa uthola population iya kuleyo ndawo ayi abasebenzi kugcine bebaningi abangaphandle kunabangaphakathi. Rathi ke mabusane kuvulela umsakazo siyabingelela sakwamukela kulona ke uhlelo lwezindaba zomphakathi siyaziqeketha current affairs kubola ke igama ngiyumjabulelwa ngiwumondli ngingwakuyamakela ela isibesa mesibongo BMK ujo production yibo ke abakwazi ukuthi baqophele ngokuchule ke ezinye eziqephu zalo ke uhlelo Fortune Simpiwe Thabethe abeke i-content producer yalo ke uhlelo sinake sabe sethu umhlonishwa uDlamini abambiza ngenkosi
usiya kwaDlamini kuwadi 76 uphuma kulona ke iqembu le-Economic Freedom Fighters khona la eMlazi. Sesiphetha mhlonishwa, siyabona ukuthi abantu abaningi baphumile baya kovota, bayobhalisela ukuvota ngela sonto esiphuma kuyo. Uthini kubona? Ngithi mina abeze ngobuningi abantu njengoba ngikhona, ngimisela ukuthi ngibe isithunywa sabo, ngenze umsebenzi wabo ukuthi bangibeke, njengoba nami ngibonile endaweni yami ukuthi i-population yongasebenzi nokubuka kwey'ngqelazinda ezingekho ngaphakathi kwiwodi, njengoba kukho izakhiwo zingaka, amathoyilethi engekho, namaphaseji engekho, nezakhiwo zingekho. Konke lokho ngiwilling ukuthi mina uma bengase bangikhethe ngentando yabo ngobuningi babo, kukhona nami engathi mangithi ngibambisane nalo ma-department engizobe ngibeke nabo ukuthi ngingaba wokuqala ukuthi ngiyacela ukuthi bayibheke kabanzi leya ndawo, ngoba awukwazi uV iyona ndawo yokuqala uma uqala ungena eMlazi othi uma ubheka ukuthi fanele ngabe iyona ebukeka kakhulu, engakwazi futhi ngisho no-entertainer nabantu ongcwanku njengoba singenawo ama-ground, singenalutho. Intsha yethu ngizocela nje ukuthi ngeke ngithi ukuphuma nje kwabuhlungu i-mega city le njengoba yakhiwe ngayo inhlabathi le yethu elapha kaVinga semshiyeni, ebaze kwasayinwa ngithi i-agreement ukuthi bazothi mabeqeda ukubuilda le build lala ekhaya kuyobe sekuthathwa bese beyoxhasa baze babala nokuthi bazokwenza ama-toilet, bakhe nama-ground, bakhe ne-stadium sonke. And still today angazi ngoba sengike ngayikhipha kaningi ngisho emaphepheni lento ngiyilwa. Ngiyaxolisa nje nokuthi futhi ngize angifuni ukuthi ngize ngibeke ngimention ngoba nomuntu owayekade esayina ngeke ngafika la, ngaxoxisana nomunye umphathi webhilidi wathi yena u-agree ngokwenza into edinga umphakathi, wathi angibheke ngisho engineer abazokwenza lela ground lela. Siyabonga kakhulu mhlonishwa, sidabula ngelinye ilanga esophinde simbheke sesishawa isona ngesikhathi. Sibonga kakhulu ukuthi ngiyabonga kakhulu. Isikhathi sami ke masika nje ekuselamane njana kube kushaya lona ke ihora lesikhombisa na kanjani Jehova umaye muhle sasibolekile umphefumulo esokwazi ke ukuthi sibe ndawonye khona kusasa na kanjani mazithi 12 kuya 3 ekseni uBMK uzokwazi ke ukuthi ahlale kanye nawe ke avuse kuze kuyoshaya lona ke ihora lesithathu. Igama ngomjabulelwa ngimondli engingwakuyama ke sami Sibongo. Salut.